Futhi uyayikhethela. Mina bengiy'tshethi ayiy'khetheli. Mhlampe umuntu uyakwazi ukuzikhethela ukuthi ufuna ukuthwala ngobani. Yeyeni kuthiwa iyayisholo? Kuthiwa uyayisholo ukuthi sengifuna ingane yakho noma ubaba wakho noma ubani. Kodwa mina uma ngasenabazali futhi uyomimilita iy'ngane zami. Iyothatha ingane. Yabo nje. Ngcono mayifuna nina mntase yabo. Uma ifuna abangani, osisi, osibali, khona usibali bafethu negusha ivela kayilethanga. Uhambise usibali, Ngeke uhambe manje unike mina. njani leyo ndaba? Sengiyasho. Angiphathi-ke mifuna usibalo oculayo. Hawu, ngingamletha ngidise. Hawu, ukhona. Isibali kunenkulumo esalayo ngapha. Ngiwumthi fuqa ngithi nyanga genxa loyo wena. Yabo nje kube kuthiwa ubungayithathela umtshalo ongenamoto, abantu abakhuthele abazohamba bosebenza ngale Niyabona bememeze. umzala ngampela imali ngezindiza uyamemeza we. Yabo. Manje le kuthi iyayikhethela iyasho ukuthi ifuna bani. Hhayi ayiyeke bafethu. Uyazi ukuthi mina wena mntase kodwa bengithe uma ukuthi Nkosi yami ifuna inosongo phela kuyona into etheni khothi inhlwathi ngihlale phansi ngibe ngihlafuna. Bathe ingcono inyoka ngoba inyoka inesikhwele ayimfuni umuntu wesilisa. Kodwa nayo ayigcini phela ngifuna inosongo. Ekugcineni iyofuna laphaya. Ayibheda ngefamily kodwa cha ukuyinika inosongo cha bengingayinika nje ngale ukuthandabuza. Mina nje bese nginayo ilist. Mana obani labo osulistina? Hawu nawe benginganikela ngawo ukhuthele kabi wena. Khutheleka. Angimfuni phela umuntu othithizayo, ngifuna umuntu ozoba isikhwishikhwishi. Ozogaya imali yangempela. Ngisafuna ukubona mina ukuthi le nhlwathi ayimfuni umuntu onamehla amakhulu okwazi ukubona ne-future. Hawu cha ngizoyinika-ke. Yabona esigqoka amehla amakhulu. Angizoyinika. Benginganikela nje ngawe ngoba nenza kancane vele nosibali. So bengingathatha nje nina niyosebenza ngale. Singena manje sinobhebhe usukwazi uhambisa ifamily yonke. Nenza kancane vele. Lokhu nje sanigcina. Lokhu esangigcina kuthiwa nisalele ngalesi sikhathi. Siyasebenza phela thina guys. Siphumule. Sovuka senzeni. Siyaphila wethu. Yazi ukuthi mina wemntase okay uJumbo oqala kwabaculayo. Abantu abakhuthele. Yabona-ke lapho kobe kunyakaza wonke amabhenki uJumbo phela angaqhumisa abantu kusuka ngo-1 uzoshaya u4 ntambama. uJumbo ulokhu njani nalo msabayo wangakini unganikela ngaye. Hawu winike lo ngamnika vu. Ngayinika phusente ngale kokucabanga. Bahambe nje beyosebenzela. Osibari bambothu. Osibari bambothu. Bakhutheleke futhi. I'm sure kodwa ikhona mfethu sikhona isithwalo esingafuni ukhetha abantu. Ukuthi nje abafuna ukusitshela. Lutho kuthiwa siyayisholo kuthiwa sikhona